Iphazamisekile inkqubo yokuhanjiswa kwamanzi kwingingqi eziliqela wesixeko saseThekwini kwiphondo laKwaZulu Natal. Okukuza emva kokubhaqwa kwamalungu omzimba kuquka nokhakhayi ludada kwenye zeendawo ezigcina amanzi. Okukufunyanwa kwalamalungu omzimba kubangele inkxalabo kubahlali bezingingqi, abanye bekhala ngokugula. Umphathi waseTranspark eVerlem usashaqekile emva kokuthi kutholakale izicu zomzimba zintanta lapha endaweni egcina amanzi ireservoir. Lezi zicu zomzimba sithole umsebenzi kamasipala ngesikhathi ehlola ukuhlanzeka kwamanzi. Umasipala usasivalile lesakhiwo okwesikhashana ukuze amanzi ahlanzeke. Iziphathimandla zomkhandlu zithi azikatholi ukungcola emanzini emva kokuthi kwenziwe ucwaningo ngokuhlanzeka kwamanzi. Umasipala ukholwa ukuthi isango salesakhiwo siqhikiziwe. Ezokuphepha bezikhona la edamini njengoba ubona nje ukuthi idamu lobiyeliwe linanana ngisho no razor wire liyakhiwa ngeingidi ezinkulu. So lokhu bekungayona into engabe siyilindele ukuthi bekungaba khona abantu abangafika bezokwenza ukuganga la edamini. Lo mphathi uyaphikisana nokushiwo umasipala uthi izingane endaweni zinako ukungena ziyobhukuda kule reservoir. Ilungu lomphakathi lathatha lesithombe esikhombisa izingane zivula kule reservoir ngenhloso yokubhukuda. Ngonyaka wedlule izakhamuzi zalapha zabhalela umasipala ukuthi ungenelele, kodwa zithi umasipala wasishaya indiva izicelo zabo. On many occasions this reservoir is just left open. There is no security services whatsoever, and this is a precious resource where a human needs water to sustain themselves. And now that we found a dead body in the reservoir, you know. Ingane zingena ngakhona ikhuphuke zodla ngaphezulu zibhukuda. Ngiyacabanga nje singangothi amathambo engane lana. Kodwa nje umzimba acala sithi uphuzile sawudla. Umasipala usutshale unogada kule ndawo. Akwaziwa ukuthi lo muntu otholwe lana ushone kanjani. Okwamanje lo mphakathi uzothola amanzi ngamaloli. Ezindabeni zeSABC, kumlungisi Khumalo, eTranspark eVerlem.